Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, ke Mmeonica. Mmeonica lona, please don't forget to like and subscribe. A continuation near candle reading. If you can scroll down from Guma videos concerning ama candle readings, you will see is set up yama candlela, and also kunama explanation athize about ikhandlela. Concerning ikhandlela elimhlophe, yes ngisamile endabeni ekhandlela elimhlophe. Uma ungakaboniswa amanye other colors of candle, please, other colors of candles, please don't push yourself uzwe ngabantu ukuthi bathini, ngoba you will never know nanoma ikhandlela le lenhlobo olilayitile ukuthi alikufuni noma liyakufuna, unless spiritual mentor sakho yiso esithi lighter lelo khandlela elibovu, eliblue, elipurple. Ngizokhuluma ngamakhandlela manje, amakhandlela ayi-4, which is white, yellow, blue, and then bese ngizokhuluma futhi nge-red. Ngizonitshela ukuthi ngihlanganise kanjani i-red. Uma sizocala ngekhandlela elimhlophe, leli khandlela elimhlophe masilibhekile ikhandlela elenhlanhla encane. Lo muntu bekalayita leli khandlela, inhlanhla yakhe incane, naye ukukhanya kwakhe singaze sisho sithi ukukhanya kwakhe yes kukhona kuyabonisa ukuthi okay, bayavela abakabomama bakubobaba, kodwa kunesiphithiphithi esinga understandeki. Umuntu esibonayo ukuthi uyakhuleka, uyaphahla. I guess you need to be more connected ne candle spirit or ukuze ubone lento engishoyo, kodwa ke ngizozama nami ukuthi nginibonise lento engiyibonayo. Njoba ngasho ukuthi lama pillars lawa yiwona sibonisayo ukuthi baphakeme abadala noma baphakemanga. So la njengoba ngichazile ukuthi kule khandlela elimhlophe yes baphakama, kodwa abathi sikhona sizokulwela kulesimo esinje, kodwa yes bazama ukuchathuza ukuthi bakuze isikhalo sakho. Sibuye futhi sihambe siye ku yellow candle, and then yellow candle iyona ubufakazi esitshelayo ukuthi kungani bangaphakama, ukuthi thina siphakama njengamathongo nezingelosi ukuthi singayivika impi noma siyilwempi. Ukukhandlela oyelo uyabonisa ukuthi ayibo thina singabakini abakabomama bakubobaba sihamba sivinjwa yilobumnyama noma sithi amathunzi ohamba ngawo. Yebo uyazama ukukhuleka, kodwa kuhamba kuchamuke ingelosi. This blue color echamukayo iyaye ibe imfihlo yomuntu, ayichamuki nanoma kanjani noma kubani, ngaphandle ukuthi yebo unayo ingelosi mhlambe yaseZiyoni yasePostola, you know, because of kukhona ingelosi thingithi yes zikhona ingelosi ezazikhonza. So lana iyabonisa ukuthi kungani thina singaphakamile. So leli khandlela yes livuthela phezulu, siyawuza umkheleko wakho kodwa ke nomphahlo wakho, kodwa thina asikho kwamanje phambi kwakho. Sibuye futhi siye kwikhandlela eliblue. Leli khandlela eliblue nali liyasicacisela ke lalo ukuthi singaba kabomama bakubobaba bakubogoga bakubomkhulu, njoba kwikhandlela eliyelo singekho nje nali ke izulu. Angithi kuthiwa ama ancestral believers abamazi uNkulunkulu, leli khandlela leli liblue ilona ke abanikazi bezulu, singambeka yena ke okuyena uNkulunkulu wabokhokho omkhulu. Leli khandlela eliblue elemvelo, abasemanzini bayachamuka kulo, abomndawo bayachamuka kulo, amathongo
amakhulu ayachamuka kulona ikhandlela. La lisibonisa ini? Lisibonisa umlilo. Umlilo ubona kanjani? Ubona ikhandlela ngithi mawulayita ulayita kulentambo licala ibe mhlophe, mawulayita i10 ibe mnyama. La ekucaleni la uzawubona ke lo mlilo esikhuluma ngawo. Lo mlilo ubuye uveze ini? Amathunzi amnyama, kubonisa ukuthi umkhuleko wakho kuNkulunkulu wabokhokho awufinyeleli. So siyenza kanjani? Ingabe lempi lelithunzi labantu basekhaya ongazange ubagezele, noma ithunzi lawo abo-abortion nabo-mascuration, or kuyenzakalani? Uke wabulala umuntu? Nalo ke kwamele lisicacisele. Ingabe amathongo akho noma amadlozi akho, yes ithi ngibeka kanjalo, amadlozi akho ingabe amadlozi amabi noma asazi? Kula ngithi asike singene empini, sike sibize izitha zakho sibone ukuthi phezukwa lezi zitha zakho kuyenzakalani. Kula ke sesiphakamisa uready awodwa. Oh sorry isiZulu asikisi, uready yedwa. Yes, I meant that. Angithi sicale ngo white, blue, yellow. Sibonile ukuthi we are failing. Sibone inkinga phezukwani kwempi. Sesiyalayita leli khandlela. Kuleli khandlela yes ziyaphakama ingelosi zempi ukuthi hey kuyaliwa kule ngane yethu. Kuyaliwa. Le ngelosi zichamuka from kabo baba kabo mama phezukwethunze limnyama. Elihamba lidingani? Lidinga amanzi. Ngoba nazi ingelosi zasemanzini. Uma ubona ngokamoya uzowabona amafish, ubone konke, kodwa ke khamba futhi kube nani? Yazi ngizoyi cucuzela concerning indaba zama-abortion. Baningi abantu othi mawubabheka baneyingelosi zeyingane. Ziningi ingelosi ezifanele zilungiswe. Uma ulungisile ilati lakho, buza emndenini closest, abosisi bakho, abobhuti bakho, umama, ubaba, ubuze around, because of wena lo othatha umsebenzi othi mina I'm fixing my spiritual life. Lezo ingane nazo ziyaza kuwena. Ingane ye-abortion, it's easy even to be traced by imimoya emibi, izitha zakho abathakathi. Bayakhona ukusebenzisa isoul yalo ngane. So zinakelelani lezo ingane niyozivusa. Yes bekuyi-reason ethize ukuthi wenza abortion, kodwa ekugcineni kuyadinga ukuthi ushweleze phezukwa leso simo. Kuyadinga ukuthi uyihlambulule lo ngane leyo, ngoba nemimoya iyakwazi ukuthi isebenziswe le ngane. Njengoba isibonisa leli khandlela elibovu ukuthi yes le ingelosi lezi ezincane zidinga ukuhlanjululwa phezukwani? Phezukwesimo salezi ngane ezingazange zihlambulule kabo mama kabo baba. Zambile ke kwaba yikhesi yokuthi manje la ekhaya ingane zachitheka nabo-abortion nako konke. Nabantu abangagezelwa emakhaya, khona abantu abathi nje asigezeli, abogogo, abomkhulu, abomalume, yabona izinto ezinjalo. Emakhosini Thokozani, I hope you have learned a lot. Please don't forget to like and subscribe. Emakhosini Thokozani, amen.